Sanibona bafethu uvane lo so ngizokhuluma igame elandelayo Orlando Pirates. Orlando Pirates iyodlala against iMamelodi Sundowns okuyigame ezobaluleka kakhulu. Ilook ahead ke le bafethu. Ilook ahead yale game le ibaluleke kakhulu because mase ubheka abadlali Orlando Pirates okungenzeka abangayidlaleli ngeweekend abadlali laba ababalekile. Ngizoqala nje ngomdlalo oyedwa bafethu. uDion van Rooyen. We saw van Rooyen bafethu when we played against Stellenbosch umjida walimala kakhulu wathinteka. So iOrlando Pirates izoba nenkinga impela masidlala neMamelodi Sundowns. So kumele ithole umunye umdlalo ozoyidlala ya position. But ke for me I think uSibelebele angaba umdlalo right ongafika akhave lesa space lesi show van Rooyen because ukubone uvan Rooyen uma ephuma uSibelebele uyadropa ayezansi ayodlala as a right wing back yabo. Umjidi uyadlala impela kulezi insuku uyayimisela uSibelebele so I can vouch for him to play the right back position uma umjida engekho yabo. But ke wena wangitshela ama comments, do you think uMashilioni must start or do you think uLebito or uShandu must start against iMamelodi Sundowns? Mase siza kwi-pitch, i-pitch yeMamelodi Sundowns leso udlala khona sodlala iLucas Moripe. Nje sodlala nje iLucas Moripe 24,000 people abazobeyile. Lesa stadium sincane kakhulu, even ipitch yakhona encane. So ibhola leli sobe sidlala because bokunaki Orlando Pirates idlala ngobani emuva, idlala ngoMbokazi noCM. Laba badlali labo bawu2 bayakwazi ukuphakela ama-wingers ibhola. Badlala ama-bowlers lawa ahamba phezulu. Lamabhola ahamba phezulu enza ama-wingers eOrlando Pirates asebenzisa lesa space eshiwa ama-defender because most ama-team amaningi la kuphethe Premiership ayathanda ukuthi adlale ibhola, adlale i-highline. Njobe edlala i-highline nje ashiya space lapha. So lamabhola ahamba phezulu enza ama-wingers eOrlando Pirates abe fast. Umdlalo njengoDion Hot, umdlalo fast, umdlalo njengoSibelebele, umdlalo njengoTshepo Morim, they will use those opportunities to get behind the defense eMamelodi Sundowns. But asikwazi ukwenza lokho siyodlala kwi-pitch yaseLucas Moripe. iLucas Moripe abafethu sincane lesa stadium. So lawa mabhola lawa angasikhosta kakhulu because so siyawadlala aphume. So siyawashaya amabhola aphume. So njengoba sodlala neSundowns second leg izobalekile, kumele senze sure ukuthi sidlala ibhola elihamba phansi. Angazi kodwa singayenza kanjani lo, but bengajabula ukuthi Orlando Pirates izama ukudlala ibhola elihamba phansi. Njengoba sodlala nje le game le, we have nothing to lose. Mesiya kuma extra time izwa ngama penalty. Igame izophela ngo-0-0 izwa ngama penalty. Simple as that. If the game ends in 0-0, it will go to the penalties. So we must make sure ukuthi iMamelodi Sundowns siyakwazi ukuyishaya. Siyishaya nje, shaya igoli lodwa noma shaya amagoli amabili mase siya defend. Shaya futhi ukudefend I feel like sayifaka kakhulu under pressure mes defender because we saw iMamelodi Sundowns yayifaka under pressure ngosikhathi i-defender. Ucoach Miguel Cardoso ngosikhathi ewina against iMamelodi Sundowns ovele wa-introduce abadlali abazodefend Orlando Pirates athole upper hand yakwazi ukuthi attack. So kule game yethu thina we don't need to defend a lot. We have many attacking players Orlando Pirates. So mase sibona ukuthi game isiya ngokuye iyashisa, we must introduce umdlalo ozokwazi ukuthi igame ayipolice. Asikwazi ukuthi sikhiphe abadlali esazi kahle labadlali laba bawusiza. Yabona nje nalento leyo keep umbatha. I saw umbatha ekhishwa last game when we played against the Stellenbosch. Orlando Pirates lost the control of that game. So we don't need to make ama substitution akanjalo. Yabona nje senza ama substitution akanjalo asidinga impela ukwenza. Kumele senze sure ukuthi sikhipha abadlali sibona kahle ngebasisi. Umdlalo njengombatha uyakwazi ukuyicontrol igame. Umdlali onjengo Sipho Mbulu uyakwazi ukuyicontrol igame, ehlise itempo yegame. Let's say introduce uTito Maswanganya against iMamelodi Sundowns, thola ukuthi igame iyashisa ngempela. Kungaba nzima ukuthi uTito Maswanganya akwazi ukuthi ayehlise itempo because naye sometimes unawo ukuthi avela lahla amabhola isidingo singekho. I'm not saying umjida adlali kahle but unawo ukuthi ukulahla amabhola isidingo singekho. So we need abadlali abakwaziyo ukuyipolice igame. Umdlalo njengoDlamini, I think uDlamini for me uyakwazi ukuyipolice igame. But ke le game lezo kubalekile, I don't know. Ngangitshela abafethu score prediction kuma comments, but I think Orlando Pirates izodlula nje kunzima, but I think izoya kwi-final. Kwi-final ke ayisi isikhukhune siyodlala i-final. Even though Stellenbosch sine upper hand so ukuthi siyodlala i-final, but ayisi isikhukhune sibuya labafethu. So final kuzobe Orlando Pirates versus isikhukhune United. Wangitshela ama comments i-lineup yakho, ngangitshela i-score prediction sakho, but for me Orlando Pirates will win against iMamelodi Sundowns. Uvane lo bafethu wakhohle bafethu ukulike, ungifollowishe ka Instagram, sengine account entsha ka Instagram Uvane Sports.